Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate too. Yes, ngade the same the same. Into yamanje gile yanamhlanje. Baba Msele kuposte ku social media, waposta umfana lo kaTirelo. Yeah. Usikhombisa ukuthi ingane igundile. Comment section bayakorobha ke ngomsele kuphansi ngesithunzi sakhe yazi. Kodwa siqale ekuqaleni mina ngiyalithanda uchuku nepiece makufanele ukuthi ngiyikhahlele ngiyikhahlele kune group i-group noma i-club noma ama-viewers athando nesithembu because le iqala kuthando nesithembu. So lokho uthando nesithembu lukhona kusukela nje kuqalwa ukukhuphuka mhlawumbe kufika ku-season 3 okuwukuthi lama comment esiwabona namhlanje bebezizwa ngaleyo ndlela. Yenzeka kanjani lento? Ubaba Msele kunamakhosikazi awu4. Mayeba namakhosikazi awu4 awaveza nge-TV show nangempilo yabo. U-social media ushenye into. Kodwa manje ngoba kulama viewers alishow kunobuka bias kubona kuqala, kunobuxoki kubona kuqala, abanye babo kunobumenemene kubona abanye. Kuthi ke mayifika ku social media lobuxoki vele uma uhusband of 4 ezoba namakhosikazi awu2 ku social media. Kuvele ke kukikiza ukuthi hayibo ufaka lona because of 1 2 3, ufaka lo because of 1 2 3. Sithi hawu ubaba ofike nesithembu ku TV ezofundisa waze wathi umbono wokuthi isithembu sivikela abantu besifazane yena qala uziveza njengobaba osenamakhosikazi amabili ngokwe social media. Sibuke lento ngoba phela into mawibuka uyibuza ukuthi kahle kahle ibhizinisi elenza ebenjwe lama post noma vele isimo sinje. Uma kuyibhizinisi yokusho ukuthi yinto ekhona ngoba kuyakhulunywa. Mase kuba khona abajabulayo, kuba khona abangajabuli. Kukhona abathi alikho iqiniso, kuba khona abathi phela uright uyayazi into ayenzayo. Sisemakhosikazi. Mawuzolandelisa social media ne-TV show noma ungayazi i-TV show ubona social media ungathi lo baba unamakhosikazi amabili. Ngoba lawa amanye ayasala ngemuva ngama-post. Sibe ukuthi mhlambe ke abamsendele izithombe akanazo izithombe zabo ayikho into angayisho kodwa ikhaya limile ngamakhosikazi awu4 ula ekhona na ku TV show ngamakhosikazi awu4 noma ukudonsa kwabemuva ngempumelelo yikho engabavezi. Sibuka ukuthi ukungalingani okwenzeka ku social media lokho enikubabaza namhlanje kade kwabakhona yingane. Ubaba Msele akanaye umntwana othole izingane emshadweni. Kodwa kuthema kuzovela ukuthi umpumelelo nangu eba nabantwana ba isithombe. Ngese ngikhuluma ngilandelisa ngo social media ukuthi bekwenzekani. Ba isithombe hawu. Ungabe uyayipromote lento noma akayipromote? Ingabe indlela yokusupporta ingane yakhe yomfana ngoba lezo zizoba isibongo sakaMseleko. Uyabona? Nasi isithombe sokuthi umfana lo ukhulelisile amantombazana amabili siku social media sifaka ubaba Mseleko. Baba Mseleko lana ku TV show uyathetha uthetha uSine ukuthi Sine ukuziphatha kwakho kunje uSine nompumelelo abashadile bobabili. Kwahluka ke ngoba kwahluka ngalendlela ukuthi sekufike ekutheni lengane umzukulu lokuqala kaMseleko kokuthando waye ngayipost kwaba nezimpendulo ezithi izopost umkhulu wayo. Mina yakutshela ke mahala free uMseleko evuma enakho mhlawumbe ungajabuli ngakho ngaphakathi noma kunjani uthando yena mzukulu wakhe wokuqala. Sibone this year kukhona happy birthday Thando. Ngeza kule channel ngathi hayibo makhosikazi lento eniyenzile ke namhlanje ngikhulume kwazwakala nangu Thando ukuthiwa happy birthday Thando eku social media page. Mawungaqhathanisa u-social media izithombe zaThando dolo. Hayi sathi ke shuthi lo munye umndeni
La esekuthiwa uzopostwa umkhulu wakhe, hlampe yibo abanesandla sokuthi le ngane ayingaphostwa njengezinye. Siyibalelani lento guys? Iy'ngane ziyakhula, uyabona? Iy'ngane ziyakhula and ukukhuluma okuthile ingane ibamba ngendlela engafani. Siza kubani? Siza kuSiné nabantwana bakubo. uSiné ungumntwana onamaphutha kakhulu ngokwe-TV show. Kodwa-ke akuzwakali kahle mase ufika kwi-social media yomzali uthi besicela ukuthi hlampe nibheke ukuthi noSiné, mase umzali ephendula ngokuthi lo phethe ipheji lomzali aphendule ngokuthi nina enikhulumela uSiné, okusho ukuthi iy'ngqondo zenu zifana neyakhe, kusho umzali. Sisey'nganeni angithi siyadlula-ke. Kwaba ukuthi shuthi amaphutha awafani. Leli elinye iphutha lizokwenza ukuthi kube khona imeseji ethi amakhosikazi onke athi kuwe mfana lungisa ukuhamba kwakho, khona nane-video. Kodwa uma lenye ingane beyibhulisha ku-social media, akukho ukuthi siyabazali sibhekene nobunzima, iy'ngane ziyahlupha, kodwa-ke sizokwenzenjani ngoba yimpi yabazali. Leya nto yokuthi singabazali sidlule ey'ntweni ey'nje, ikhona indawo yokuthi ngumzali wakhe ekugcineni kwakho konke. No, kuyathuleka. Sikubazukulu. Baphosta-ke abanye abazukulu, wasala uthando. Baphosta abanye abazukulu, wasala uthando. Kunamhlanje ngesithombe sasingabakho la sithola khona ukuthi kanti uSiné niyamuzwa. Ngoba besiyibabazana yokuthi umyalezo oyaye uvele ku-social media kuyaye kuthiwe i-vision kagogo. Ugogo angithi akasekho. Ngaphandle kwe-vision kagogo kunesifundo esisala nabalandeli nababukeli. Manje mase kuhlukene kangaka kuthiwani? Mina-ke into engisho-ke, welcome kuleya club engekho bias. Yingakho namakhosikazi siwanikeza indlebe onke ukuze sizwe ukuthi kanti konakalephi. Yingakho singakwazi ukuthi u-wrong u-right, u-wrong u-right, ngoba izinto ey'fana nalezi ezi-visible kwi-TV show ziyabonakala, ku-social media ziyabonakala. Kodwa sibuye sithi-ke because i-TV show nayo isihamba ngobhizinisi kakhulu ukune-value yomndeni, hlampe ne-social media ihamba nobhizinisi kakhulu ukune-value yomndeni, ngoba sababaza ukuthi hawu, ubaba aphosta ukuthi umfana ukhulelisile, engaphosti ukuthi nayi inkinga eyenziwa yiy'ngane zethu, sizothatha amacala, kube ngathi ushaya ihlombe. Yazi ukuthi kwakunjani? Kwakukuhle ngoba lesi sithombe nasi-receive-a ngenye indlela. Thina silapho sikhona kule club yokuthi hey, siyawenza amakhosikazi, kodwa phela ngeke ukhulume kakhulu, uyabo, umuntu omdala kunawe ephinde ebe nephakethe, ngoba manje kuzoba sengathi wena uyam-undermine lento enisho ukuthi umona yini, kodwa nje kulokhu kunje, kulobu kungalingani. Mase kuwukuthi masilandela laphaya ku-TV show ofisa i-unity nokhuluma zakhale nge-unity ubani. Bayo, thank you so much for love and support. Ngiyabuka angiqedi. Mase kuthiwa i-unity. Wathini uMangwabi? Wathi yena loyo ofuna i-unity uye oyimbangela. Isifike kubazukulu-ke lento. Kodwa-ke sizothini? Business strategy, susi strategy. Ngoba phela iqala le phezulu kumakhosikazi. Sivume-ke kumakhosikazi sithi hawu phela shuthi-ke yibo laba aba-right abanye ba-wrong. Nasey'nganeni, iy'ngane siyabona ukuthi abashadile labo bobabili. And lento abayenzayo bobabili ize inikeze omunye umbono wokuthi shuthi abakhulisekile kahle, oseku-wrong ngoba iy'ngane izenzela amaphutha ikhula. Kodwa ngenxa yokuthi amazwi aphuma nomunye awafani, yilana-ke abantu bebeka khona imibono. Kodwa mina ngamangala uma kukhona umuntu o-concern ukuthi uSiné nike nicabange ukuthi uSiné uma ekhuluma sizwa lokhu. Impendulo yathi nina
enikhulumela uSne la emqondweni nifana naye kulela page leli namhlanje lisisa umsila. Sengisho ukuthi akuqali, akusiyo futhi into estrange, into ekhona vele, bese siyithatha ngokuthi ibhizinisi, indlela yokupromotha ibhizinisi. Makumele ukuthi amanye amakhosikazi awasale ngemuva, kuba njalo. Makumele ukuthi nezinye iy'ngane azisale ngemuva, kuba njalo. Nakubazukulu, noma singazi-ke iy'vumelwano, ngoba phela kuzoba nesivumelwano sokuthi mhlampe-ke ngoba abazukulu yiy'ngane angathandi umama ngenxa yama-comments futhi afana nalawo, ngoba vele kwesinye isikhathi uma ufunda i-comment uyaye uy'buze ukuthi hayi, kodwa le nto oyibhalile uke wayifunda kuwe wayizwa kahle. Siyakubona ukuba bias, siyakubona ukukhetha, kodwa futhi enye i-comment uthi uyifunda nje ukuthi kwayena lo oyibhalile engathi nayo uney'nkinga zakhe ngoba le nto aseyisho ayikho. Khona osebhala ukuthi sebenza nemicimbi. Ibikhona yini imicimbi ebizohlehla dadehlamba? Ayikho. Ebese beyihlelile ukuzoyenza. Kodwa masikhuluma ngalokho ukuthi ukwenza kuyaye kugcine sekuconfirm ezinye izinto abantu abay'hlebayo ukwenza. Kodwa sibuye sithi ne-TV show ihamba kanje. And uma ungawuboni awuboni ishame. I-TV show nayo ihamba kanje. Yikho-ke kuzuza ulazi iqiniso lamakhosikazi ukuthi amephi wona wodwa before sifake umnyeni phakathi. Sekuyaliwa-ke kuliwe-ke manje kube ukuthi sonke asikaze sivakashe emzumbe, uyabona? So sesiyibamba lapho. Kodwa ne-TV show ihamba kanje njenge-social media. Ngoba sesithi hawu, amakhosikazi awu-4 ne-TV show ingena nawo awu-4 nokuma kwekhaya awu-4. Why ku-social media seyashoda? Asiyekeni ukukhuluma kakhulu guys, nabo sikhuluma kakhulu. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi, bye bye.